Iningi lezakhamuza kuleli lithi akukho okutheni okubalulwe umengameli enkulumweni yakhe ishoshovu senhlangano elwela ukulashwa kwesifo sengculazi i-Treatment Action Campaign i-TAC sithi akukho kumele kushayelwe ihlombe njengoba kubonakala zifadabala izikhungo zezempilo kuleli njengoba i-TAC ithi kuningi okusamele kwenziwe. South Africa's state of the public healthcare system is in crisis, and we urge the president to sign the bill. Umengameli uphinde wabalula akusho phambilini ngokwakhiwa kwamathuba emisebenzi kanye nokubhekelela amabhizinisi asathuthuka, naphinde wathi kungezinye zezinto eziseqhulwini kuhulumeni, kodwa abamabhizinisi abancane bathi akukho usizo abalihlomula kuhulumeni. From enterprise layer sekasi ngibona ukuthi they are helping us to ukuthi si grow because most of the things sizenzele thina from the start. Umengameli akashiyanga ngaphandle udouble thinta ubugebengu kanye nenkohlakalo, kanti uthembisa ukuthi bazoyisiphula nezimpande zayo. Inhlangano elwa nobugebengu emphakathini CPF ithi kumanje ayinazo izinsiza kusebenza ukulwisana nobugebengu. If I can talk about the resources, because if we send the people, because most of the patrollers, they don't have a lot of things that they think that they can protect themselves. Amaqembu Ombusazwe nawo athi ayikho inqubekela phambili ezintweni ezishiwo umengameli. Le nkulumo Ibigidagida Ndawonye. It was a repetition of what has been said in the past 5 years, and at some stages, even the president himself was laughing at himself. It was very disappointing, I-Sona, something clearly out of Alice in Wonderland. It's not founded in reality. This is his 8th I-Sona. It would have been much better if he was going to compare the performance of the country under his leadership. Lena bekuyinkulumo yokugcina kamengameli Ramaphosa kuleli iphalamende lesithupha.